Ngihlalele endlini uLuhlanu ntambama ngibukela ama-romantic movies. You know, indaba yokuloko ubukela ama-romantic movie ungenamuntu ngivela nokuthi nje xhifi othi ngike ngiphume nami ngiyodla ijoy. Ngibona abanye abantu hayi ke ngingene ebhavini ngigeze-ke bafethu-ke ngigeze ngiswenke-ke manje ngiswenke ngithi sigqebhezane esibomvu ngithi thanga ngaphandle wabanjani ngithi hili. Hake ngingene-ke indlela ngifike-ke futhi-ke eklabhini yabo it's a bar club nyana yabo into enjengalezo type of vibe. Mengifika bafethu kugcwele, people they are having fun. Yazi thina silele lapha endlini abantu badla ijoy kumnandi abantu bayadansa. Khona omunye nje oshaya isikomota sesilungu, oshaya isikomota omlungu. Kumnandi-ke lapha yana okay ngihlale ngedwa etafuleni ngihamba ngedwa vele ngizohlala nobaba. Shaya ama-drinks wami. Kube khona uguy ongijoyinayo etafuleni. Hayibo, Jesse Maria ma, uyabona leyanto leyana inuka kamnandi. Mangabe uthi uyayithatha uyisusa phansi uyisa phezulu igama lodwa. Ishange ehwanqe trimwe kahle yinhle lento inuka kamnandi. Hake uguy ke sihlaleke kube mnandi siyaxoxa nje yabona naye uvela nashayele ezengiyiphuza sesishaya into eyodwa nje kumnandi yazi ngingayisoli ngokuphuma endlini. Hake mase kushaya isikhathi ngithi mina ngicela ukurequest i-Uber sengiyahamba. Athi lo guy yazi ukuthi akukho safe kanjani ukurequesta i-Uber mina ngizogodukisa but ungenza sure ukuthi uthumela isithombe sami kumngani wakho omthembile ozokwazi ukuthi umina okugodukisile uthumele ne-number plate yemoto ozokwazi ukuthi if anything happens ukuze nawe ube ne-trust. Mangabe sifika-ke emotweni Jesse Maria ma isibabuli semoto into yomhlaba. Hayibo imoto ebiza kanje kanti lo mfana emncane kanje ngiyambona indlela egqoke ngayo indlela anuka ngayo ukuthi urichi kanje. Sekumina-ke sengiyimem emotweni yomuntu sengibeka inyawo ku-dashboard. Siyahamba-ke nomfana lo mfana nje urelaxile uchillile akajahe ndawo. Yabo mangabe xoxa unamakhoma yabo uxoxiso kwesigwili. Uyasazi ukuthi isigwili silahlela igama elilodwa mase siyathula siphinde silahlela elinye igama. Angazi noma mhlawumbe sisuke sisalimunyunga igama elizolisho noma sisuke lisacabanga noma kusuke kwenze njani engqondweni yesigwili but igwili aniboyinaka ayikhulumi isheshisi. Zikhuluma nje impela ziyalindwa igwili meyikhuluma. Cela ukuntshela ukuthi the following day uguy ungimemile endlini yakhe uthe vele yena uthanda ukupheka. Mengifika bafethu hayibo ngathi lekuhlala khona okhona Ferguson noma Mkhize umuzi omuhle kanjani. Ngifike bafethu ngaphakathi kuhle ngaphakathi kuhle ngaphandle ifurniture number 100%. Ake ngingeneke endlini bafethu nami umfana ke ngigqokisa kwe-2000 phela kumele nawe ugqoke uveze iqhezi elincane because umfana mncane nami kumele ngibambe ilevel yabo sengithanda ukukhula impela sengifikile ko-30. Hake sihlaleke nomfana sedlileke sehleli nje nomfana we are chilling uguy is amazing like I am enjoying his company. Cela ukuntshela bangabe ngithi isonto lonke laphela bhuqe mina kamfana ngivakasha kamfana nje sengihlala khona ke nje kamfana. Engitshenile ukuthi hayi Monday sithanda sami ngizohamba so ngokugodukisa mase ngiyahamba ngiye airport sengiyahamba khona le ngihamba khona for a business trip. Ngingasabawela ukuhamba naye athi umfana isithanda sami because next time benga-arrangeanga in hayi ke ngicela ukuntshela ke iSunday umfana uyahamba Monday vele sekusuku lokugcina ke yabona ke sesiyashawa laphayana we are showering sidla ijoy mfethu emzini obizayo yabona nathi sigcoba into ezibizayo kulo yamuzi. Hake siqede ukugeza ke bafethu nami phela nje yabo sengithole yena yabo lo muntu akafonelwa igirlfriend unami 24/7 kulo 7 days. Ngithi ngaze ngayitamzela ngayitholela Jesse Maria ma isigwili. Family, before ngiqhubeke nestory sethu ngicela ukunazisa ukuthi phela leya series esithengisayo ezophuma ngomhla ka-31 May isa on bakwethu. Igama layo le series ibizwa ngokuthiwa I signed a deal with the devil u-80 rand nje kuphela and then izobukelwa abantu abayithengile kuphela. Mangabe ungayithenganga angeke uzukwazi ukuyibukela. Cabanga inama episodes awu6. Wakwakubona phela ukuthi uyalala uvuka ubuka ulala uvuka ubuka nje uyitatamzele uyitike ngecontent.
uyayizwa lonto 6 episodes ngo-R80 nje kuphela. So family, if you're interested ukuthi uyithenge iseries yethu ethi I Signed a Deal with the Devil, ungayenza i-payment ya R80 to our Capitec account. Ama-banking details wethu akhona-ke la kwi-poster, kanti futhi na on our timeline abhaliwe ama-banking details wethu. You can just make a payment to our Capitec account. Mangabe kuwukuthi mhlawumbe family you are interested ukuthi ubukele uKing Mtsetserebhana ama-movie wethu u-part 1 and part 2 kade siwukhiphile on previous months, nawo asathengisa. You can make payment to our Capitec account and then sizokusendela i-link. You can also send us a WhatsApp mangabe unama-questions, or mangabe usiqeda kuthenga uKing Mtsetserebhana, you can just send us a WhatsApp usitshela ukuthi inansi i-proof of payment yakho. But for I Signed a Deal with the Devil uzophuma ngomhla 31, make sure ukuthi usebenzisa i-cell number yakho as a reference. We'll send you i-SMS or send you i-WhatsApp. Siyabonga kakhulu family, siyabonga nange-support enisasipha yona, futhi siyabonga nisazoqhubeka nisiphe i-support. Mangabe siqeda-ke ukugeza, ngisho sigeza kwi-NCUT, sho ukuthi i-bathroom e-connected to i-camera. Sesiyaphuma-ke sophumela ekamereni. Mesifika ekamereni kunendoda. Uyayibona le ndoda ukuthi isigwilisa ngempela-ke, igqoke igown ye-Versace. Yabona nje le ndoda ifresh, ihleli phezu kombhedi. Kodwa sekubhuti oqinile impela osekhulakhulile. Hayi-ke le ndoda akithi kwenzakalani emzini wami? Ayithethanga kanje indoda. Nansi imhlola, wena ngakuzwela ngakunikeza ijob yokuthi ube u-garden boy la emzini wami. Usungenisa amantombazane la emzini wami, kanti izona zonke lezi zinto lezi ozenzayo mangabe ngingekho. Ngoba ngikushiya, ngoba ngikuthembile, ngikushiya nomuzi wami, ngikushiya nezimoto zami, nayo yonke into yami, wena usala wenza kanje, ungenisa amantombazane erumini lami, niphuma kogeza ebathroom yami, sho ukuthi nilala khona la embhedeni wami. Lo baba usho kona vele lo mbhede lo esilala kona. Ukuntshela ukuthi njengoba seningibona sengihleli la endlini, sengibuyelile kubukena ama-romantic movie, inhliziyo yami ibuhlungu ukuthi la sengithi ngitholile khona iphakade lami. Ngaphuma ngibhincelo nalo thawula leli ngibaleka, because loya baba ubesehwashaza ngisho uhwashaza isibhamu sakhe ediniwe eqhuma. Ngiyakuzwa ukuthi ngiphume ngamathawula, kodwa Nkosi yami lokuthi ngivithizwe nje umfana kanje yana vithiza ikheke lami. Lapho bakwethu bengishaya izitayela zami zukwana, ngenza sure ukuthi yabona lo mfana ngifuna ukumshiya ekhathele, ngimvithizele indaba yokuthi ukhohlwa yiwona wonke amantombazane ake wawabona. Siphela kanjalo-ke istory sethu. Buzz SA to all social media platforms. Ningakhohlwa ukuthi nihambe niyosifollowisha on our YouTube channel, ni subscribe, it's free of charge. Siyanithanda kakhulu kwe family. Ningakhohlwa nokuthi nibukele nama movie wethu. Mwah.